Sunday television testimony. Serious. Okay, so follow. Yeah. I'm often just for vibrating. Yeah. Siba qalile lamanye. Yeah. Lamanye siba qalile. It is. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Sorry. Okay. Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha igama lami ngu-ST wakwaDlamini. Siyabonga kakhulu for tuning in. Yes, this is another beautiful day. uNkulunkulu asenzele lona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngokuthi yaphinda siphe leli thuba namhlanje. Njengoba sengishilo ke igama lami ngu-ST wakwaDlamini. Yes. Before we even start our show, I would like us to pray, acknowledge ubukhona buka Nkulunkulu, and before we even go further. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, kuludumo kuwe Nkulunkulu oyingcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray. Our Father, ngegama lika Jesu Nkulunkulu oyingcwele, siyathandaza ukuba konke okuzokwenzeka nakule ndawo Nkulunkulu wethu omuhle uvezakalisa amandla akho njengoNkulunkulu, njengobaba wethu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we thank you, Lord. Amen. Amen. Mama siyabingelela. Siyabingelela. Niyaphila? Hayi siyaphila baba. Siyaphila kakhulu. Imic yakhe ayikho kude. Right? Ngicela isondeza. Ayisondeza mama. Uzolibambe lapha ya. Is it okay now? Athok flip. Yeah, simlungisele. Iphansi. Yeah, kulezo uzoqondisela. Yes bazalwane bami. Njengoba ngisho sasikhona ke la. Nanto lonye ohlelo eyami ngithemba ukuthi i-right kakhulu. Ngendlela uzoba comfortable ngayo ukuhlala. All right kanjani? Yeah, right. Okay, right. Okay. Niyaphila kodwa mama? Hayi siyaphila. Siyaphila kakhulu. Yeah, siyasiza la eThekwini. Sibonga uNkulunkulu senzele umusa ukuthi sibe nawe. Amen. Khona la ekhaya. Mhlawumbe umuntu oqala ukubona nje ngasiphi introduction uma ukuthi inhliziyo yakhe willing usikeze ukuthi igama lami ngulungile ngwakantombela. Yebo baba bangasithi. Ekhaya kusemlazi kwaN endaweni ethiwa High Ridge. Okay. Ilasi khulele khona. Yeah. Okay. Yo. Tema sikhuluma lapha of on highlights nje about into that you are going through. Ngasho ngenhliziyo yami ngathi ezinye izinto uyakuthi mawuzizwe izwe lekudeni and then usuzizwe eduze kube ngathi iphupho. Yes. Kodwa mawuzizwe lekudeni kube ngathi hayi kuningi okwenzakala emhlabeni, but the moment isondele eduze kuyila urealize ukuthi kanti kunzima kangaka la emhlabeni. Mhlawumbe ngizothanda nje ukuthi narrate story sakho ekutheni kwenzakalani, and then mina ngizobe mhlawumbe ngibuze lababukeli bethu emakhaya ekutheni ukuthi mhlawumbe kwenzakalani lapha nalapha, but ngiyakhumbula ukuthi esitorini sakho kunento efaka kakhulukazi some spiritual wars. Yeah. Kakhulukazi in a family. Yes. Into eyenzakala ekhaya. Yeah, it's maybe yes, maybe nje without any wasting of isikhathi mhlawumbe ngiyathanda ukuthi vele singene straight odabeni lakho. Okay. Yes. Odaba lami baba esithile uqala on the 30th of December ku-2024. Ngangisuka la ngihlala khona ngihlale eScottburg njengoba ngisekhaya isemlazi. But ngiyezwe nje into ethi angigoduke ngekhaya. Yeah. Ngangingazi ke kodwa ukuthi ngiyokwenzani ekhaya because ngangingaplananga ukuthi unyaka ngizohlukanisa khona. Ngahamba ngaye ekhaya, mangifika ekhaya koba nje okujwayelekile okwasekhaya okungena lutho. Ngo-12 ebusuku ngakhuleka as usual. Ngo 3:30 I was still in prayers. Uma kungena undodakazi wami uNthabi engena ekitchen ekamereni uyambona ukuthi uthukile. Ngithi yini kwenzekeni? Abeka ingane phezulu kombhedi. Athi ayibowoza ma uzobheka kunenyoka.
ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi hayi mhlambe uthi uphupha inyoka noma uthini kodwa ngicabanga ukuthi khona inyoka as in physical snake uma sengifika ke kamereni hayibo nanguma umile la ngase sidini la ilala khona and nansi inyoka izithengilishile iphezulu kwephilo yakhe ilele nje mangase ngithi kuwena ngangalibona ikhanda lenyoka ngikaze ngilibone imeka nje ngathi Swiss roll tangled kanjalo uyayibona yena mama uyena uyibona eqala uma ngithi yayi-relaxed ngoba ngithi ekhanda into engakusabisa enyokweni ukuvusa ikhanda ayivusanga ekhanda bamile manje uNtsabu umaso kwenze njani ayingiqali ngikhuleke ngoba iyona phela into esifundisiwe ekhaya ayikho enye into esiyaziyo kuyakhuleka ngiqale ngikhuleke ayingibone ukuthi hayi inyoka kodidinga ukuthi igcine uyishayile ngoba ikhona physically ngithi hayi lethani ngendlela engadidekanga ngathi lethani uphini azathi uma ayibo uphinde ufishane bangilethela induku ngiyakhuleka ngiyayishaya ibaleka ingene ngale kompeti ngaleso sikhathi angikakaboni ukuthi khona into esiqhumile kuyo ingene ngale phansi kompeti umbhede wabo une headboard ehlangene nama pedestal so uyasinda but ngamene nje ukuphakamisa nje ngayithola ihlaleli ingabalekile futhi ngayishaya ke inyoka ke mase ngithi ngiyabuka la ku headboard ngoba ibrown headboard ayibo kunobisi kushuthi lenyoka nkathi uyishaya ikhipha into ngathi full cream milk hayibo ngiseyibo kanti kwenze njani okay ngithathe ke inyoka ke ibekwe ke ephepheni banjwe ngephephi ibekwe kanje lokuthi kodwa isa move aqhamuke kubaba ayishaye ikhanda ngoba wabona ukuthi awuyishaye emzimbeni wangayishaya ikhanda ayishaye ikhanda ke hayi uyipheleke indaba yenyoka ukuthi hayi ngishiye egarage lokuthi umuntu ofikayo sibuza kuye ukuthi hayibo naye sesimanga senyoka ngiyazi uma useyishisile inyoka ngisasendlini how okay it's okay phela kwakhe medicide ukuyishisa inyoka kodwa ke ngithe ngisasa egarage ngisa business izinto ngizwe sekufona udadewabo sekhuluma naye uthi hayibo uyazi bebethi bayangizama bengithumela ngenyoka kwasho ukuthi ngumntana kaJesu and I'm like how sesilapho khona abantu abathumela inyoka embedeni ulale nayo inyoka ngendlela ibingalwi le nyoka le hayi kuqhubeka isikhathi kufika abantu kubuzwe inyoka ngizwe uma yena esesho ukuthi khona umuntu akhulume naye uthe njengoba kade kuyibirthday yakhe ngomhla ka31 ngoba ibonakala ngomhla ka31 December kusho ukuthi usisi wami owashona ngo2017 ubemvakashela ezothi happy birthday yabona ilanga ngabona khona ukuthi hayi yabona ke manje sekudlala iskeshi ke because phela la ikhasi yakholwa umama yena akanayo background yokholwa uyakholwa nje in fact thina ekhaya sinzalo ka intombela njengoba ngithengwa kaNtombela umkhulu wami wayehamba nobaba uNgidi so silabo bantu abanjalo nje uma usithola singekho entweni yokukholwa kusho ukuthi thina engabe siphumile esandleni kodwa nje into yala ekhaya sikhuliswe ngokukholwa so leyo ukuthi khona umuntu ovakashile asiyazi ngempela avakashe ene form of inyoka kanjani ine form of inyoka yes kusho siqhubeka isikhathi ke indaba lenyoka iyabonakala ukuthi hayi iyasihlupha phela ukuthi kanti yini lenyoka hayi ngize ngisho ke mina mase kukhulunywa ukuthi hayi imali lenyoka ungathi yakho indlela lenyoka kade irelaxed ngayo icomfortable in fact ngikhuluma nobaba uyangizwa uma ngikhuluma nobaba useyabuza ukuthi kanti lenyoka nithe kababa kusho ukuthi uzwile nkathi sikhuluma nobaba and ubaba then he was siding with us ukuthi inyoka kaNkosikazi wakhe vele inkosikazi wakhe unezinto nje ezirong azenzayo kwenzekeni hayi aza phahla kubaba ukusho ukuthi even nga next door wethu njengoba ngixoxela ukuthi kunomuzi lapha ndise high rich imizi yakhona imizi oyibonayo nje ukuthi abantu babeka imali ukuze bathenge imizi or basebenzile ukuze bathenge imizi kodwa lo muzi uabandoned so abese yasho kubaba ukuthi hayibo lo muzi lona ngenkathi bebiyela ngoba next door wethu ngenkathi bebiyela bangena kwi-property yakhona so uma waphuma eyokhuluma noma wakhona ngoba ubaba wakhona wayengasekho so uma wafika watshela uma wakhona ukuthi ayina kabangena abafazi indaba zama property indaba zemngcele ubaba wahlangana nalo mama uthi mehlangana nalo mama lo mama wamtshela same words ukuthi unkosikazi wakhe uthe kumina uma sebeyikhuluma uma useyayiphika yabo usekuyintanga yazi kodwa ke engifuna ukusho ukuthi kuze kube namhlanje
loya muzi nje umuzi ekungena abantu bayibhemele benze noma yini kodwa umuzi omuhle ubonayo ukuthi abanikazi bawo impela bekuyifa lengane zabo okusho ukuthi lento indala ithini besingazi ubaba nje kuningi abese sibikela kona njengoba silike sihleli naye sikhuluma naye usitshela ukuthi mina ngangisayingane uma waba nosisi okuthiwa wayesebenzisa kakhulu imithi owayebanga naye ubaba lo sisi kuthiwa wasebenzisa into ekuthiwa umamtsotsi angiyazi ke lo nto ekuthiwa umamtsotsi kodwa ngiyazi ukuthi kushuthi isform of isilwane esithize kuba kuthiwa leyo nto nje yayiqhamuka abantu behleli ithathe ama belongings akhe ku washing line so up until kufika ubaba wakhe wamthatha wahamba naye eyomtholela usizo so eyami ke into uST ithi iluphi usizo enalithola oludlula umamtsotsi eli ngizothini elizothulisa umamtsotsi ngoba lo sisi wabe seyashona emva kwaleso sikhathi nathola usizo luthini ukuze sazi phela ukuthi lento isukaphi uthini umnyongo because mina ngicabanga ukuthi uma ungihlasela ngenja isimaku mina ngine pupbull vele kona uzothula so sifuna ukwazi lokho ukuthi iqhamukaphi into yenyoka ngoba siyayibona ukuthi inyoka eyala endlini ayiyona yangaphandle akekho umuntu wangaphandle uyithumela inyoka nathi futhi siyabona izinto zethu zibheda hayi ukuthi uyabona nje kade unama business kuhamba kahle izinto ziphele and lama iphela la ekhaya yila kusizakalwa khona ukuthi nje ukuthi kuba njani kuphelile ke manje kuphelile nidepende kumina yonke into niyithola kumina mangase ngife nje ningaba yini nina ningaba yilutho uyabo le language yala ilanguage nje ekhulunywayo so uthini noma mhlawumbe uma since wakhombisa indaba ukuconfront ukuthi yakhe hayi anti yodwa nje babethi inyoka ngiyazi ngithi niyangi-accuse nithi inyoka yami uyangibuza umbuzo othi angithi wena inyoka usuyishayile wayibulala angithi uyibulalile inyoka so why izinto zakho zingabi right kumina kuzwakala umuntu ofavor inyoka ngaphezulu kwezingane zakhe ngoba phela lento mina ngangicabanga ukuthi kuzohlanganwa nje ukuthi hayi kodwa ubani ongeza lana amakholo esingawabikele ngoba naye unebandla lakhe la ikhonza khona ngoba saphuma eFaith Mission in fact waphuma yena eFaith Mission waqala lamabandla lawa abafundisi bangali ngaphandle wahamba wona uzubona ukuthi why sinento ethi kodwa lenyoka inithini ngoba nala ayigcine ekhonza khona kwafika intombazana ababekhonza nawe yazombikela ekhaya ukuthi hayi siyaphuma manje thina la enkonzweni ngoba sekutholakala ukuthi lapha yana upapa lo unenyoka yabo so umbuzo wami ukuthi asisho ukuthi wena lenyoka wahamba wayolanda kodwa kungenzeka ukuthi uyithole kulezi indawo lezi yabo sichazele khona sizothola usizo into esiyidingayo usizo ngoba uma ubheka nengane le kade ngithi ilala naye empedeni ngoba kade abalali ngokufana nobabulala kulenye ikamera so ulala ekamereni lengane ingane inama marks la uma uwalandelisa kuyabonakala ukuthi bekuhamba inyoka so nayo ingane seworried ukuthi ibingenzani inyoka uma ikwazi ukuhamba emzimbeni wami kuze kubonakale ama marks enyoka yabo yini izathu esingenza ukuthi bangalala ndawonye hayi ku 35 years ago uyasho nje omkhulu ngathi kubizwe khona imeeting eyabizwa ke yomndeni la bafika khona obabomncane bami bafika nento ethi nithi inyoka iqhamuke iphi inyoka wabona ukuthi sikhuluma ilanguage engafani ngoba usefikile babomncane wathi ningaqali ngomkhuleko ningaze nikhuleke kakhulu nithi ngoba abantu bajwayele ukuvimba ngomkhuleko bangafinyeleli into enikufanele kufinyelele kuyona so uyabona ukuthi sekushiya ukuthola lo uthanda umkhuleko uzoqhamuka esekhuleka kakhulu ngoba ngeke siyeke phela ukukhuleka babesi yonke siyaziyo umkhuleko uma ngakulandisa nje ukuze kube khona lento evelayo ngangisenkonzweni kaNongoma eMsebe kufundiswa ngama-altar so makufundiswa ngama-altar ngithi kuphinde kube nemkhuleko ngoba nemkhuleko ngithi nje kulesihlanu sizohamba ngomgqibelo kwangena ucingo elithi ubaba useshawe istroke ngihambe ngitshela uprofessors lo oyifundisa ngama-altar ngithi hayibo kanti lemkhuleko strong kangaka ekhaya sekwenzeka ethi hayi ivele phela uma ngabe kune-altar elidala alifuni ukubadedela abantu
lilwa lingabadedeli kungaphuma ngisho isidumbu so inkinga ke yaqala lapho ke iyaqala lapho and sonke lesikhathi ubaba wami usayidanathi uyasitshela futhi ukuthi hey ngake ngayiyala because ngiyabona mina ukuthi kwenzakalani kuthe nje kusuka awuthi beku January 15 since leya date kamhla 31 ovela wasijikela ubaba sesuka wayuthi uhleli naye wayithi hayibo yini le ngibona la ilenga yini inyoka nazi inyoka hayibo kwangathi uyasangana athatha iduma ayifuthe inyoka ambize naye amtshele athi ayibonazi inyoka zakho la ngiyayibona lezi nyoka koba nomsindo ikhaya lomsindo ke vele ikhaya lomsindo nje uzuzwe lento ethi ngithi bana 35 years umunyela la kwelinye ikamera because ubaba washo kwi meeting ukuthi uma nithi ingane zingena eindabeni zethu bezizo zazingane it's because asinayo indawo yethu la sihlala khona siyikhuluma indaba zethu because silala emakamereni angafani sihlangane passage yabo ukuthi izathu yini but esikwaziyo nje thina kwaphambana ama rules ekhaya kulawuluma ubaba uyalandela so manje did you feel like ubuke sengathi ubaba defeated is defeated usele ngenkani nje ethi ngizwa ngindaba ngitshelo wena indaba defeated uyazi ukuthi hey ngendlela defeated ngayo ubaba nje akakwazi ukuthatha istand ami umanje uyena in charge ekhaya uyena nje abe azikho ihlobo mhlambe zikababa mhlambe zezazama zikhona izona lezi babeyizile ngomhla 4 January kodwa phela zafika imeeting yayibizwe uyuma since kuyena vele in charge zayibizwe kuye za brief uyi so ngaleso sikhathi ubaba yena wayeseli nami kuphela on his side ubenjani umama before angeke lamasonto lawa ngaphandle hayi ubevele nje kodwa phela ukuthi ngoba nabo abazalwane bengase balikhuluma iqiniso bayazi ube ulo muntu ongangeneki vele uthina sikhule vele ungekuzivela usuke kini nje uzosivakashela ekhaya ngoba besicabanga ukuthi u-street kwahamba sasabona ukuthi akabafuna abantu akazenzisa akabafuna abantu kodwa ke ngokusho lokho angikazi kodwa ngicabanga ukuthi ngabona inyoka ekhaya engiyibona ukuthi iphet yakithi angikaze ngicabange angidinganga nje ukuconvince omunye umuntu kwaba obvious. Do you think ukuthi yini eyenzakalile okanye kuba available kwalenyoka nazo zonke izinto kukhoze eziphi izinto ezimbe egcekeni yo lela ceke but wami ayikho insight ongekuyithola kulela ceke uyothola kuvele kube nezimpukane kugcwala impukane usho uthi yabo la ekhaya kunama unclean spirit la ekhaya dinga umkhuleko hayibo lela ceka ayikho into engekho ayikho into engokuyithola mina ngikutshela ngeCovid iCovid wawuthi noma ubuka ku TV ubone ukuthi imndeni ihlangene iyakhuleka imndeni ifunda ndawonye iBhayibheli kwakuthi uyayiqala nje uthi asihlaleni asifundeni iBhayibheli hayi kuzoxatshana ukuthandaza wena mangithandaza kakhulu wena kodwa izogcina ingenzekanga into yomkhuleko so igama lokuthi ikhala abazalwane bayakhuleka into ekhavile kuze kwafika manje njengoba seyivelile inyoka ubaba shutse kuyabonakala ukuthi hayi baba nawu unamaphutha amaningi manje unezinto eziningi mhlambe awuyicabange lento mhlambe umphushile wamphushela ebuhlungwini ngoba uthi angeke azakuxolele indlela omphathe ngayo mhlambe umphushele ebuhlungwini kwazi kwafika la kufika kulezi zinto zenyonka obaba ke abese yasho ukuthi yena akazi ukuthi kwenzeka kanjani but wake yena wayithola ese Hades hayi mfethu bengithi uyadideka ngithi uyithola kanjani use Hades uthi babe bathathu mabefika lana eHades babhaliswa amagama kodwa mangabe sekufanele ukuthi bangene la bengena khona yena wanqaba ngoba wabona usathane uthi wathi uzomenza abe in charge kulabanye ayihamba nabo wanqaba so uyayibona ukuthi noma ungangayi understand lento yakaSathane neHades but uyayibona ukuthi yinde lento inama altar amaningi not one altar iyona into ogcina usuyibona ngoba nobaba mase ubona lezi inyoka uphumile wabuye mase buya usebuya nemithi usebuya namakhandlela amnyama
uselayitha lamakhandlela sekuchitheka imithi ebovu phansi awusazi ukuthi kwenzakalani. Ubengakhonzi yena ubaba? Uyakhonza njengoba phela saba se-faith mission ngoba uyena kube faith mission. Uyakhonza nje. Ubekhonza manje ngokugula kwagcina engasayi enkonzweni kodwa kungimangazile ukuthi mase kufanele ukuthi kube khona umuntu ozosiza ngenyoka yena usethubuze umuntu osethekwini wemithi. Kithi uhlanganaphi baba nemithi ngoba phela thina njengoba sihlala nawe la siyabambana ngezandla sikhuleke sithi silungisa isimo. Khona isikhathi la ngangithi mina ayisengiyayeka mina ukukhuleka. Ngibona lento ingalungi ngathi yabo sengikhuleke angisazi sengiyayeka kweza yena ubaba wathi hayi awukwazi ukuyeka imposo uyiphushe kangaka sewuyanqoba manje ukuthi kujikephi hayi angazi angifuni ukukutshela amanga. Bakhona abanye abakwenu njengodadewenu nabafowenu? So sasibabili ekhaya. Usisi wami wadlula emhlabeni ngo-2017. So sengisele ngedwa ke ningane zasisi wami ningane zami. Yeah. So manje lento i-affecte wena, affecta ney'ngane zakhe, affecta ney'ngane zakho? Yes, is-affectile sonke. Is-affectile sonke. So bese-ke savumelana-ke ngoba besinaye untombazane lo wami. Savumelana ukuthi sizokhuleka-ke njalo ngo-12, siyakhuleka njalo ngo-12 besikhuleka. And thina we were hoping ukuthi bazosijoyina nabazali. Because into yasekhaya umkhuleko. Kodwa sithola isimanga ukuthi umama esehamba emaphoyiseni eyokwenza i-protection order. Wenzela mina i-protection order uthi ngiyam-verbal abuser. Mhlawumbe mangiqala ngikhuluma ngichazelile ukuthi uma uyasatshwa. So akekho umuntu onga-verbal abuse uma. Mina kunezinto ebengingakwazi ukuyiphendula kuma ngimbheke emehlweni because uma ulowo muntu nje we used to call her uHitler. So ungavela usukela uHitler verbal abuser yabo. Yeah, so wabuya nayo ke protection order ayikwahlalwa ke nje kusakhulekwa ngenhlanhla sekukhona nomfana wami ngalelo langa ndodakazi kaSisi wami omdala kuyakhulekwa ke waphuma ekamereni kwakubona u12 waphuma ekamereni wathi ilento ke ulomkhuleko lo engufunela iprotection order. But singahlekisa ukuthi at least bonke abantu bakhona bayezwa akubona ukuthi mina ngisho into yami ngedwa. So kwacaca ukuthi kanti into ade ifunela iprotection order umkhuleko. Kunjani ubudlelwano bakho manje nomama after yonke lento? Hayi zero. Abukho nje abukho ungena nje ubhekelele ngimuzwa mangabe sethe welungile kusho ukuthi khona amaphoyisa eminyango. Welungile ngithi ngiyalunguza athi na amaphoyisa acela eminyango uzoshintsha idate ye-protection order ahlale la ekhaya. Uyamuzwa ubuphi yena ulungile was sekuzoba i-eviction. Nihlala ndawonye lapha ekhaya? Siphela ngithi luke ngafika ngo-December. Kwa moto yami ngafika nayo ihambela ngayipaka egcekeni akunyakazi lutho but ST ngathi nje khona umuntu obophile iyona lento esithi asukume sifuna usizo ukuthi noma ngabe siya eVictor ke asithi sihamba siqaqekile kodwa ngoba thina siyazi ukuthi asikwazi ukwenza lutho. Yabo manje ungangitshela ukuthi nawo ama-document asiwathathe la kukhona umsebenzi ephumile la angizibizi nge-expect but ngiyigcwalisele mina. But do you know ukuthi uzothola ngingatholi? Kade kugcwalise mina isandla sami wena all you did was to sign. Khona omunye business partner wami owayengitholela umsebenzi ngoba ebona izinto zami zingahambi kahle. So uma wezwa ukuthi ukusizile unginikeza inamba yakhe ngamnika ke inamba yakhe wamfonela ngithi ufuna ukubonga wambonga kuthi nje makuba nenkinga ekhaya uyena umuntu oqala amfonelile ukuthi umtshela inkinga zasekhaya ngithi uma selaphi lo muntu usumtshela inkinga zala ekhaya ukuthi mina la ekhaya ngithi izinto zala ekhaya uma selaphi ngoba umazi awukazi uzumbone futhi and uyabona ukuthi umtshelelani ukuthi ungaphindi umsiza. Angithi uze nosizo wena ungaphindi umsiza. So she was cutting wonke umuntu oza nosizo emaceleni. Udepende kuyena naye mangabe ukuthi ukusizile mhlawumbe uboleka imali uthola umsebenzi yo imasgrave yonke uzohamba ekhuluma nanina lutho senifuna imali zami manje ngeke nibe nalutho imina yabo nje unjalo nje. Umfana wami omdala is 25 wazi manje ngiyaphuma ekhaya wahamba ufuna umqasho ngoba ethi ngifihlelwa ngisho ukudla ngangithu nehaba
up until ngize ngifike ekhaya ngibone ukuthi hayibo inhlalo yalana kanti kunje khona uthenga uplastic wakhe awubopha ifinda ufake efrijini nomunye uthenga uplastic kusho ukuthi laba abanye izingane lezi aziboneke phakathi nendawo ukuthi kwenzeka kanjani into ongakazi uzuyibone angazi but ke yeah asakhaleli lokho ngoba sekwenzekile lokho uma ubuka ubudlelwane buka mama kanjalo nombaba nje umention leqaleni ukuthi bufana nobudlelwane njengoba kungathi umama uyena ongaphezulu yes ubaba uyena ongaphansi baba it seems like defeated yes ubaba yena mhlawumbe kuyenzeka kezinye zezikhathi kuba ukuthi mhlawumbe uyaba kwi level yena akhulume nani ke mhlawumbe yena engekho bekwenzeka kakhulu uyena umuntu nje besihlala naye sixoxe kwangokuba njengoba ngikutshela indaba kamakhelwane it's because sasihleli naye ubaba umuntu ongakhulumi kakhulu kodwa uma esekhulumile naye hayi yabo kodwa ke nje kule game ubesixoxela ukuthi kwenzeka ukuthi yiko sibe ne-idea ngoba ubesitshela ukuthi hayi yakhe lo mama lenyoka ngiyayazi mina lento engikhuluma ngayo akaqali ukuba njena yabo kule meeting engithi yayibiziwe yomndeni njengoba ubuza ukuthi umndeni sake sawubiza yini kuthe nje kwababingelela kwakhuluma nomunye wakhuluma ngithe mina sekufanele ngikhulume ngoba kuthiwa ngikhulume phela ngasho ngathi hayi mina ngiyajabula ukuthi ikhona le meeting ngoba ayizile ngenyoka kahle le meeting inyoka iqhamuka izolo i-meeting ngisho ukuthi mina bengithi izolungisa inkinga zala ekhaya njengoba ngifike ngomhla ka-30 nje mina ubaba ungitshela ukuthi ekitchen ubetshela uma ukuthi hey yazi yena ngithandile igranite oyifake la ekitchen just a simple thing ngoba amakhabethe ayekade faka ubaba so uthi ngithandile igranite oyifake la ekitchen. Can you believe ukuthi uma wamsikaza ngomese ubaba omkhulu uthi ngacishe ngafa engisikaza ngomese mina ngikhuluma ngomzalwane esikaza ubaba mina ngikhuluma ngelate angikhulumi ngumzali kuthiwa mhlawumbe vele uyinkinga wamvikisa ngomese so mase ngikuraise meetingini usethukile usebuza indodakazi lengihamba nayo ukuthi hayibo ulungile utshela uba lento kusho ukuthi khona izinto efanele ngingakhulunywa khona izinto efanele ikhulunywe khona sifike ekutheni zingakhulunywa kube zibe zinkulu kanjeni zenziweleni abazalwane bevikisana ngemese yabo nje ngibukile abafana laba o-constable bezo serve ama eviction so sebeyasho ukuthi akuphume ubaba emotweni ngoba phela uyeni i-owner of the house useyaphuma kuba bemotweni akaphuma ubamba isicapha uma kanje ngesicapha so baya hayi baba sondela hayi uthi hayi okay ngizosayina ngila mesesuka sengiyabona usayichamelile that how bad this thing is uyabona sure yeah sure kuyadabukisa kodwa kunje kunje bathi ke mina ngiyamangala ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ayithole sengane mhlambe angazi ukuthi kwenzeke kanjani because besithi sisonke kuyena ositshelayo ukuthi ningayeki iqhubekani ikhulekani kuzoba right sesiyanqoba hayi ngabona futhi usecrossile should phela unkosikazi wakhe anyway but before yonke le shrink lena zonke lezinto ubenja ubudlelwane babo bona ke ubodwa wona bubunja umsindo nje iwozone bekuyiwozone nje umsindo nje angikhumbuli mina kuhleliwe ekhaya mina nje usilezi ingane noseswami njengoba ngithi besilamana eduze noseswami lo shone ngo2017 sikhula nje silezi ingane bengena phakathi nendawo sithi hayibo yabo sithi siyavikela ukuthi kuyaliwa qhamuka amazwi ngapha amakhulu inhlambe engaka yabona nje that's how we grew up but kuyacaca ukuthi umama lento uyithathe kakhulukazi kulamasonto lawo as much as mhlawumbe khona la ithola khona kodwa nje hayi kulawo lamasonto wahambile bo kogoli yazi I remember siya komunye udokotela ngazi noma ngiyakwazi ukusho igama lomuntu akuya ukuthi hayi ungalisho yakuya ukuthi ayimbini okay we went to oyihamba nomngane wakhe bezoye egoli so nama had problems marital problems so ngahamba nabo ngathi awuthi ngihambe because ngifuna ukwazi ukuthi le decision engifuna ukuyithatha iyona yini mangifika nje udokotela lo sasiyekuyena uneplaza so safika ke so bangena ke bona ngoba benema appointment mina ngu standby so mangifika lana bese yangingenisa ke udokotela mangena athi
angibuza ukuthi I see you uphethe ama papers esandleni, what are these papers? And I'm like, no, I don't know. What I see you uphethe divorce papers and you wanna save them to your husband. Ngithi mina, oh yes, because kwakuyileyo vele process engangikuyo ngaleso sikhathi noma application. Wathi but ke angisho ukuthi ungaqhubeki nayo. But what I'm saying, even the next one oyomthola ngoba uyomthola, the next one oyomthola ushade naye kuzoba the very same thing eyenzekayo ezokuhlukanisa naye. And I'm like, uthini manje umfundisi? Wathi kulabo mama abawu2 abasemnyango, who's your mother? Ngase ngiyamtshela, wathi hamba umbizi, ngaphumela emnyango ngambizi. And indlela yeshocked ngayo wavele wama phambi komnyango wangahlala phansi. And then this doctor said, uyabona ke ukuthi lento bengikutshela yona, uyabona manje ukuthi iyapi. I told you ukuthi this is what is going to happen. So ngaleso sikhathi angazange ukuthi kuthiwani. Futhi I was like shocked ngiqala ukuthola iProphecy direct to me yabo. So nganganaka. But mase kuhlale sekwenzeka izinto sengiyayiraise lento yabuya ngithi hayibo. Lapha yana wayithini udokotela uma ngabe esho kanjeni? Uthi hayi angikhumbuli mina ngikhumbuli nale ngithi hayi phela ngoba ngabona ukuthi masibuya lapha kulo dokotela wacima ngisho ama channels akhe on TV azange asabukwa kwabo ukuthi nje uyabheda. Meanwhile ngibonanga mina into ebhedayo. Konke washo ukuthi kukhona lento le eqeda izinto. Udokotela is like umfundisi. Umfundisi is a doctor also. Oh, he's a doctor, yes. He's a prophet also. Okay. Also wena kuyena. Babe nema appointment bona babe wenzile ngoba bembuka khona lama channels abazalwane kade edlala kakhulu babe name angazi ukuthi ayibizwa ngokuthiwa leyanto where you see all these prophets yama channel wayihlala in public channels. wena lo ma yes public channels wena lo ma channels so bambona lapho ke I guess bamthanda ngoba bebona ukuthi udokotela bona bawonesi so mhlawumbe bazorelate kangcono so bathi bayahamba ke mina nje ngaba hijack ngoba even iflight yami yabhukwa sengi stand by even on the flights because ngathi ayiboni ngangishiyi bangibhukwa sahamba masifika ke ngenhlanhla udokotela wathi hayi okay ungangena nanguke sengithuse sesho kanjalo kanti sengiyabona oh okay ubemtshelile ukuthi lento le manje akafuni ukuvuma. So divorce wena? Yebo. Eish. Kuningi nje but kuningi. But ke ya umuntu uba strong aqhubeke. And the divorce yakho, do you think it's part of this influence? Yo. I don't know. Kodwa uma ngisho nje ngikhuluma iqiniso ngingafuna ukufihla lutho. Yeah. Mhlambe even the way umuntu akhule ngayo. Uyabo. Wazi ukuthi umuntu wesifazane wena wenza okhuluma kanje uyena uba powerful kunomuntu wesilisa sikhulele kuleyo nto. Mhlambe uyabona usuhleli wedwa uyayibuza mhlambe nasemzini abantu ngafike ngenza lento. Uyabo. Yeah. Ugcina ukuyithatha ngathi into right. Into right phela iyona kuphela into oyaziyo akukho kunye okwaziyo. Wazi ukuthi mangabe sekukhulume umuntu wesifazane wathi akuthule wonke umuntu uyathula methi shut up wonke umuntu shut up ngempela. Manje usufika kwezinye indawo ngithi wena wenze lutho olokuthi umuthi shut up ba shut up bese beyakulwisa ukuthi usho kanjani ukuthi shut up because ba obanye abantu abayena ubaba wami. Yabo. Mhlawumbe mangakubuza nje la nodadewethu yini oyifisayo kakhulu ikakhulukazi kuso lesi simo? Do you think yini engaba isolution and yini leyo oyifisayo mhlawumbe? Into engiyifisa kakhulu ukuthi angithi ayikho enye indawo bese ngafuna kuyona usizo ngaphandle kwasendaweni yabantwana bakaNkuluNkulu. Usizo esungaludinga mhlambe angazi umuntu ongafika ne solution to this engezusiza thina sodwa ezosiza nalomuzi ngusho kwamakhelwane ngoba phela uabundant yabo so akusiza ukusizakala kwethu sodwa bese kuba khona umuntu olimale ngenxa yethu kodwa ongasizakali. Konje uthena umuzi kwamakhelwane nayo awuna manje yes uthinta kanjela nona konje bawushiya kanjalo obavele bahamba angithi kusho ukuthi uma wakhona yena wayengazi ukuthi kune spiritual warfare yena kusho ukuthi babona ngingasahlaleki angikwazi ama details akhona but ngiyazi ukuthi emva kokuthi etreatnishiwe
izinto zakhe kwabe sekuyaphetha namanje umuzi vacant as I speak. Yini kwaba nokungezwani? Phakathi kwama naye ngoba nongazwani. Yena wavela waphuma umuzi. Washiya umuzi wakhe wakwayizwa lonto wangawudayisa shuthi nje wayesethi nje angisafuni lutho. So uvacant uhleli omuhleli umuzi. Uhleli kuyangenela abafana bayibhemele bayiphumele bayihambele. Abekho abane contact mhlambe naye update nje umuzi wakhe. Ukafika umfana wakhona kuseloku ngikhona ekhaya ngeke ngambona ukanye kodwa ngagcina ngizwa nje kuthiwa unanga khona abantu abafike nabo bezosika igceke angizange sambona ke futhi kushuthi akahlali phela ngaleso sikhathi nami ngiyayingekho into ethi ngifuna ukukhuluma naye imanje mase sengine information ephelele ukuthi hayi ngiyafisa ukukhuluma noma wakhe ukuthi hayi asizameni lento sizame ngokukamoya ke manje ukuthi uma bekhuleka uma kukhulekwa sihlangana sikhuleka ngeke ubuyeleni emzini wakho. Andakho ngisho insolo ukuthi mhlawumbe wasuka waya kuphi ngathi usetoti khona around ngoba umfana wakhe nje mhlambe umuntu angamthola masibuza labanye abafana abake bahlale khona ukuthi khona yini umuntu onenamba yakhe kodwa ngiyacabanga ukuthi angagcina etholakele. So isifiso sakho ukuthi kube nokulungiseka even phakathi kwakhe naye phakathi kwasekhaya nomndeni wakhona mhlawumbe weyo ukuthi kuzokhuleka mhlawumbe ekhaya njalo mhlawumbe ekhaya mina ngifisa ukuthi njengoba ngithi uma ngase kutholakala umuntu othi abantu abazalwane abathi hayi thina into isimo esinje siyasazi siyazi ukuthi ke masingahlangana kukhuleko ngisho lo ini mina kanjalo but esingisho ukuthi uma siqhubeka nempilo noma ngabe kuthiwa akubuyiswana kuyahlukana kodwa singabi nento esilandelayo esingayazi ukuthi icontrolwa kanjani ifeedwa kanjani because asazi yabo singabi nealtar singalimisanga iloko nje kube iloko ukuthi thina okwethu kube ukuthi sine altar likaNkulunkulu esilimisile sicela lona kumelona asifuni kube khona into ngoba phela manje uyayibona lento ukuthi uma ukhule ngayo ungayazi iyakwazi yona mathi umama uhleli free nje akenze lutho usokenzani isikhathi esiningi usuke buka ichannel ethize yomfundisi wangapha eNigeria ayithandayo nje idlala ubusuku nemini ayimsizi kodwa ayimsizi ngoba phela naye lo mfundisi kunama rumors ukuthi ayibo umphiki iChrist so that is why ngeke ngimusho yabo kodwa nje uyabathanda laba abaphuma eceleni angazi bathola kanjani deep le serious ngoba into ebhlunga lento ukuthi makathi umuntu ugcina mhlambe uyahamba emhlabeni mfethu ushiya imess ileyo nto singayazi ukuthi wenze njani wenze njani ushiya imess ngemuva izinto ezingalungisekanga so kuyisifiso sami ngempela ukuthi mhlambe engathi khona into engenzeka on a serious note kusenesikhathi naye futhi inkosi imsize mawuthi ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wathatha inqumo naye engazi and akusabuyeleke emuva kusaphumeki like le situation akade ngisho ukuthi uma ngabe kwakuliwa nomuntu omhlasela ngezinto ezithize uma usuyofuna usizo mase kuthiwa nantu usizo kanti awazi ukuthi into ozohlala yabo bese kulindele nalokho bese kulindele nje ukuthi ayi sizophuma nento esiyisikulu kuqu sithi sifuna umuntu ozosisiza kuloko bayibangeni nomakhelwane amakhelwane kwaba ngumngcele nje ngathi kubiwa bangena bangenela esayidini lamakhelwane so umakhelwane wathi alibhidlizwe kuDonga bazana bami lapha emakhaya niyazwela nani nasi istory mina nani ngicela sihlangane kwi comment section sizwe ngani ukuthi nethini kula eThekwini esemlazi mhlawumbe noma ungayikhipha ngeaddress kodwa nje emlazi High Ridge kunendawo ethize High Ridge Close section kuthiwa yibani N kwa N section emlazi kwa N section bazana bami mhlawumbe bazana ba around KZN eDurban nansi into mhlawumbe uzosinikeza nama details ukuthi
mhlambe angatholakala kanjani maybe we see ukuthi as silibandla yini singayenza. This is a spiritual war and nayo mama kwamele simkhulekele inkosi imsize imzuze back mawuthi ngempela utshontsho isitha ukuze kungabi into nje eba normal nje kube into eyeke kanjalo. I challenge le engiyiphosa kithi sonke kithina bazalwane kuthenini ukuthi akuzame siphakameni ke senzeni something sibone ukuthi ayikho into engenzeka ekuthenini ukuthi isimo sikwazi ukubuyela back to normal. Ubona siswami into ebhlungu njengoba ngisho eqaleni ukuthi mathuya uyadlula emhlabeni ashiye isimo sinje. Nayo into engababhlungu into esuke kanje niyadinga ukuthi ingalungiswa nawo umnikazi. Futhi ilunge uma isasekhona because lento isuke ifana nealtar elimile ekhaya ngoba kuyaqala ukuthi ekhaya futhi kunealtar elithile. So kwamele ukuthi esasekhona kuba ukuthi liyabhidlizeka lelo altar naye esaphila futhi naye angadlula emhlabeni sasengayivumanga. Ngoba uma ungabuka nje ngizingihalele ukuthi ngangcomba siyavictorize when you pray sikhuleke yabo mangabe sikhuleke uyazazi na uma ukhuleke umoya engcwele wakuthatha weza ukuthi hayi la bengingasakhuleki mina ekseni kuzobe nje kunento ebonayo ukuthi bibashisa abantu. So uma kufanele ukuthi kuliwe nje akuvele kuliwe bafide off kwi energy yakho ngcono ube ne energy efana neyabo bakulwise ngize ngasho ensukwini ngathi hayi ubokwazi ukuthi uma ukhuleke ngempela ebusuku ekseni uyalo. Bamakhelwane bathini ke mhlambe laba abanye ke laba beniphilisana nabo kahle? Okay. Bakhona engibabikelile oyedwa ngambikela umakhelwane engikwazi ukukhuluma nabo nje ngababikela ukuthi bebebona isiphithiphithi bebonani because abantu esibajwayele kakhulu safika nabo kudala lapha yana. So bebeyithuleleke lokho ukuthi phela into yomndeni kodwa nje sibambisene nani asazi ukuthi usothini. Mase kuba umakhelwane omunye ola eceleni yena lokade bemfaka ke bethi bafuna ukuhamba naye ayobasayinela eviction. Wase yafika ke ekhaya washo wathi hayi bengicela ungafakwa nje into zomndeni ngoba umndeni nomndeni unenkinga zawo. So nami ngicela ungabi part yalento. So was excuse akhe. But inini kuthani ngizwe bekhuluma nalo engithi ngangimbikelile bakhuluma naye bemimisa phakathi nomgaqo ucabanga ngo6 ekseni. Uyahamba ubaba wasemzini abantu ufuna ukumtshela lezi zinto but angithi ukhulumela phezulu ngizwa nami ivoice yami iyabhodla naye yakhe njalo. So kuyazwakala awukwazi ukuhleba. So kuyazwakala nje ekhuluma emgaqweni was like yo manje sekufanele kwazi nabanye abantu akade bengeke basize ngalutho. Hayi uthe wena umsebenzi ubusiness obulenza nalo lafadalala kanjalo because of this thing. Kuphelile baba. Kuphelile nje. Kuphelile uvela ubone nje ukuthi hayi la lento nami ngathi khona into engibuphile la. Njengoba ngikutshela nje ukuthi mina ngingathatha idocument yakho ngigcwalisele. Ngithathe yami ngigcwalise ngendlela efana neyakho ngeke ngibizwe mina. Ngoba khona into obonayo ukuthi njengathi ivimba izinto and kusuke kubuzwa nasekhaya kuhamba kanjani kwenzakalani and eqaleni ngangicabanga ukuthi ngoba bafuna ukungisiza hayi manje hayi sengiyabona kunamanye ama-altar esengakhothami kuwo. So ngizothanda ukuthi senze nangalolu hlobo sikwazi ukuthi abantu uma kukhona badinga ukuthi mhlambe baxhumane nawe in terms of ukusizakala kwakho ukuthi mhlambe bangenza kanjani ekutheni ukuthi ukwazi ukusizakala. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi ikhona indlela azoyenza ekutheni ukuthi ukwazi ukusizakala because le idinga impela abazalwane ukuthi bakwazi ukuthi bakhuleke kusizonke. But do you think ukuthi yena mayibona le episode uzofila kanjani? Angimazi. Sengifike la ukuthi akukho ngokuthi ufila kanjani kungokuthi izingane zethu zisala kanjani. I generation elandelayo iqhubeka kanjani because
uma uzifake entweni nje usuke uthi wena uyifake wena wedwa kanti awazi ukuthi affects the next generation. So uma singayinqamuli kusho ukuthi nama ngiyenza justice kulabo basemva kwami. Mhlambe seswami uku-advisor omunye umuntu ngiyazi ukuthi khona omunye umuntu uthola ukuthi noma ngasesiyo ke spiritual warfare kodwa uthothi unobudlelwano obungekho phakathi kwakhe nomzali wakhe. Isikhathi siningi yazi ukuthi izinto ekanjalo ziyenzeka. Umunye uthola ukuthi akasebenzi okanye akathola umsebenzi mhlawumbe usadla esandleni somzali. Kodwa each and every time uye futhi ohleze embelesele ekuthenini ukuthi kunje awufuna ukusebenza and stuff like that. Uthi uyofuna ngempela umsebenzi kodwa akwenzeki. You see, so ugcina sekunalobo budlelwane lo yabona sometimes umunye umuntu nje khona nami engimaziyo uhleze ephimisela amazwi ukuthi mhla ngahambe emhlabeni yohlupheka then uzibuza ukuthi umzalo onjani okwazi ukuhleze ephimisela amazwi nje ukuthi mangahamba mina emhlabeni wena uzohlupheka. Thina iculo lethu ngisho udadewabo umefika angeke nibe yilutho nina enema ngase kushona usisi. So into siyaziyo nje iculo lethu njengoba ngiyaxolisa ukubuyela emuva yabo kule meeting bengikhuluma ngayo yaphela kusathiwa khona ufuna ukusho wasukuma wahlala kimi wangithuka wathi unama secrets angawakhuluma kuqhephuke lo muzi uyaphela kanjani meeting usisi wakhe udadewabo omncane wagida wathi nina bakantombela ningaphinde ningibize eshe banomzaneni bemizi yabo ningaphinde ningibize nginomuzi wami mina uthi uyabheka banemizi yabo nje nalabo ikusho kanjalo ukubona yabo nithi usisi wami uyathakatha kuthi ubani oke wakhipha igama lokuthakatha ngoba sikhuluma ngenyoka and inyoka ngesiphike ikhona inyoka yayikhona sinezithombe zenyoka inyoka nje ikhona futhi ngempela ukuba kufika ngenqondweni yami ukuthi angishuthe ngabe kuthiwa iphi leyo nyoka ayikazibe khona leyo nyoka manje ikhona ikhona so ayiphikeki and washutha empedeni ngayishutha siphansi la ikade ishawe ishayiwe empedeni yazi ukuthi nami ngangifisa ukuthi phela ngithi uma ufika ingqondo isuke useyibuyini lena sokusaphithizela. Bengisabuzile ekutheleni ukuthi ungathini kumuntu onobudlelwane obungekho phakathi kwakhe nomzali. Omunye uthola ukuthi impela uyazama ukubuyisela ukuthi izinto zibe right kodwa umzali uthola ukuthi akazi ngeni. Isikhathi esiningi sigcina sesikholela ekutheleni ukuthi urongi lo uhlezi kuthiwa nje umuntu obarong ilo umzali akekho wrong. Yazi futhi isithingi ngizothi lento yokuthi khona abantu abatoxic ayiqali muse umncane noma umdala uzalwa nayo le nto kuba toxic ukhula nayo le nto kuba toxic. So bakhona abazali abatoxic bakhona but manje isociety yethu icabanga ukuthi umzali uhlale right kanti umzali umuntu uyalenza iphutha kanti kuhle futhi nomzali ayibona ukuthi ngirong la bese siyaxolisa irespect it's a two-way thing. Umzali uyahlonipha ingane yakhe nengane yakhe iyamhlonipha umzali. Manje ma kuzovela njalo wena uhlala ulo oright ongalenza iphutha ngoba phela ubudlelwane obuqiniso ukuthi uma umntana manje obangihamba naye ethi ma ungiphathanga kahle bese ngiyalalela ukuthi yini engamphathanga kahle noma kade ngicabanga ukuthi ngi right kodwa umethi ayimphathanga kahle kushuthi ayimphathanga kahle and then bese ngizama ukulungisa lokho. Manje mangina le nto ethi mina umzali ngiyakuzala kushuthi yena ka exist until ngishone mina akabalwa ndawo ngoba ungiphendula kanje ngumzali wakho usho kanje ngumzali wakho mina ama feelings amazuzwakala nini uma usakhona wena kushuthi akazwakali. I-advice yami ngamnika yona nje ukuthi hey bafowethu asikholweni yazi ukuthi when you pray uNkulunkulu uyakusiza kulezi zinto. Nginento ethi lenyoka ibiveli khona kodwa ngenxa yemkhuleko uNkulunkulu kade engifake kuyo kuvele lento ehlale sisho ukuthi ifaith ukubonakala kwezinto ezingekho ezingabonakali ngehlo lenyama zivele ehlweni lenyama because bala lingekho inyoka bavuka inyoka isikhona okusho ukuthi inyoka ibivele ikhona ibisekhaya lalo nje ukuthi bingakazi ibonakale ngamehlo iphysically. So impela umthandazo uyasiza ayikho into engiyisolayo kulento esiyenzekile ngisola nje ukuthi ay it's taking long kodwa kona bese okwazi nini ukuthi khona inyoka okuba uNkulunkulu akayivezanga kunezinto ekufanele
ziqhephuke zivele ukuze sikwazi ukuyilungisa kahle si amende kahle sikhuphuke kahle. Asisho thina ukuthi asifuni ukuthi kube nobudlelwano obuhle, siyafisa ukuthi kubuyelwe kubona ubudlelwano, but siyafisa ukuthi bube based eqinisweni. Yes. Sifisa ukuthi bube based eqinisweni. Uma sihlukana kukhona abakholwayo nabangakholwa. Angikholwa ukuthi kuyaxabanisa lokho. Inkinga yethu asikazi sikwazi ukuthi khona abangakholwa nabakholwayo. Sazi ukuthi siyinto eyodwa. Kodwa masihlaliswe phansi sabikelwa like ubaba sibikele ukuthi hayi mina sengiyahamba inyanga. Umuzi wakhe so understand. Yabo, singathathwa ngesurprise. Sibe sazi ukuthi sonke sithi Jesu kanti asisho into efanayo. Bazali lapha emakhaya ngiyacela noma mhlambe ke sekuthiwa ke senikhethe enye indlela enye ekungasisiyelo yokukholwa. Hlukanani nomuthi bantwana basekhaya lapha emakhaya. Hlukanani nomuthi ukuthi sizama ukukhuluma kanje khona umuze ngocabangayo nami nasemakhaya. Umama wakhona wavele waba nje sothandweni nomuthi ngendlela emangalisayo. Kwavele kwangathi uyena ababa wekhaya kulo yamuzi leyo. Ngathi uyena nje ubaba wekhaya. Ngitshela ukuthi asikho isinqumo esithathwayo nengavumanga. Uma ethena cha ngisho into uyibona ukuthi le ifanele ukuthi yenzeke. Yonke lento shothi wathatha lo muthi lo mayuthatha wawenza kwaba ngathi it's kind of like an altar ekhaya ubaba khona nje wa defeated. Yes. Akakwazi ukuvuma into mama khona ngayivuma. Futhi ingane ngisho ziyocela something okanye mayizifuna kube nento emeli yenzeke. Kumele ziye kumama then ukuthi ziye kubaba. Sini into siyaziyo kileyo. Kumele ziye kumama yes. Futhi umama mayethe yebo ubaba akwazi ukuthi cha. Futhi mayethe cha ubaba akwazi ukuthi yebo. Sina uma usibona sihleli nobaba sikhuluma nobaba umama ethi yini nikhuluma nalo nifunani kulo niyamazi ukuthi uyixoxa kanjani. Sekufanele sisuke ke. Muthi bafowethu please stay away from umuthi. Noma kuthiwa kuyeza ukuthi hayi indlela ke yokuyokhonza hayi ayisalisekho uthando leke enkonzweni kodwa stay away from umuthi. Ngamalo ukuthi uyihlalele ekhaya nje. Hayi indaba yomuthi. Imizi umuthi uyiqedile imizi. Umuthi iqedile imizi. That is why abanye baba nesibindi so umuntu aze confess athi mhlanga shona la niyohlupheka. Izinto ezisuke efana lezo ngoba umuntu usukazi ukuthi yena wenzeni. Baningi abantu ziningi ingane ishonelwe ngabazali seyincane namhlanje izinto enkulu kabi. Ngeke umzali lokho athi maye ngashona mina lana ungeke ube yilutho emhlabeni. Ngeke ube yilutho kanjani. Kunengane ezashona ngabazali isono bani 6 months isono 2 months isono 2 years njani seseyincane namhlanje izinto enkulu kabi. Mina ngimdala bese uthi maye ngashona ngeke ube yilutho emhlabeni. Kanganani sengikwazi ukuyithathela inqumo. Shuthi kukhona into yenzile wena oyazi. Bazali nani bafowethu na wonke umuntu stay away from umuthi. Le nto le iyona ezosokolisa izingane zenu noma sezindala. Dlalelani kude nomuthi. Uyekeni umuthi nani bazalwane lapha emakhaya nenithanda imithi. Umuthi uyingozi. Le nto lenigcina icompromise ifamily yakho. Uyekeni umuthi uyingozi. Njalo. Mhlambe kwabadinga ukuxhumana nawe in terms of ukusizakala mhlambe ekutheni ukuorganize maybe something maybe a prayer njalo bangakuthola kanjani? Kwi cell phone number yami noma ngabe yini nje? Yes, kwi cell phone number yami. Ngingayibiza? No problem. Okay, it's 063 yes 264 5811. 5811. Yes. Awuyiphinde futhi? 063 264 5811. 5811. Siswami siyabonga kakhulu ukuthi wenze ithuba uzoletha le ngathi ifana awareness at the same time. Yes. Because iningi into eyenzakala la ngaphandle amakhaya eminye imizi ayizwani. Yes. And ubokwazi ukuthi ukungazani kwemizi isikhathi esiningi kwama family kusengasinto nje esuke yenzakala nje kukhona osuke waba nesandla sokusebenzisa umuthi igcina into affected the whole family. That is why even nango December khona imizi engasahambelani. Abanye abahlale eindaweni ezikude abasabuye emakhaya because so kugcina kuvela ukuthi ubani wabulala bani wabulala. Lento isuke yaqala umuntu oyedwa nje owavele wathatha wasebenzisa umuthi
ngendlela ethizeni and uyabona manje Moshe ukuthi yonke le- iphithanisa abantu amakhanda kakhulu uma ubaba wami nje uzosukela ingane kasisi wami evele ethi kuyo wena uyisatanist wabulala uma wakho uyabona sisahethekile okay it's 7 years ago sisi wamashona but sisalimele mina nginayo umunye usisi for ukuthi ngizwe umuntu asho kanjalo inganeni ngiyambuza futhi ngithi uyithatha phi lento oyishoyo uthi ngiyazi yabo unokuphithana komqondo la Siswami siyabonga kakhulu ngiyathanda ukuthi before sivale mhlambe sivale nangomkhuleko uNkulunkulu asisize kuyona yonke lento le nani bazalwane bami lapho emakhaya please there's no distance in prayer pray along with udadewethu la mhlambe nawe futhi ungakwazi ukuthi umthinte njengoba inamba yakhe ayishile sikwazi ukuthi uxhumane naye sibone ukuthi uNkulunkulu wenzani Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga baba wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu baba wethu muhle siyabonga siyathandaza kuwe siyakwethemba wena wedwa olungileyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha Baba wethu engcwele uNkulunkulu wethu omuhle Baba wethu omuhle yelula isandla sakho naphezu kwakhe uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha Baba wethu engcwele sikwethembile ukuthi ke Nkosi uzokwenza wakho umangaliso maqedwe udumo libuyele kuwena uNkulunkulu wethu engcwele we pray even for umndeni wakhe wonkana her family at large oh God we pray uNkulunkulu wethu engcwele nazo zonke ihlobo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha vusela ki altare ke nakulo yamuzi uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha Baba wethu muhle siyabonga baba wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sikhulekela nayo yonke imndeni uNkulunkulu engcwele relate nakulesi simo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha amen siyabonga kakhulu sisi wami uNkulunkulu akugcine akubusise akufihle akurestore nakho konke nje lokho kufisa na inhliziyo yakho uNkulunkulu akwenzele umusa after usushare le testimony kunokuzokwenzeka siyamkhola uNkulunkulu amen siyabonga kakhulu bazalwane bami uNkulunkulu angigcineke anibusise sibonana ku episode yethu elandelayo God bless you yo hayi kunzima